Isimemezelo se-City Power silandela ukuthi isikhungo esilawula ezamandla kuleli, i-National Energy Regulator of South Africa, i-NERSA, igunyaze ukuthi i-City Power yenyuse ngo-12.7 wamaphesenti intengo yogesi kulo nyaka. Lokhu kusho ukuthi izakhamuzi ezihlala eGoli sezizongena zithi shi ekhikhini uma zithenga ugesi. So if the customer tomorrow walks into a Pick n Pay to buy electricity, it would then be faced by increased tariffs. And it would also mean that the additional 200 Rand will be recovered progressively. Azeneme izakhamuzi zaseGoli ngalesi sinqumo njengoba lolu daba selisabalale nayo yonke inkundla yezokuxhumana. Lokhu-ke kuchaza ukuthi uma namhlanje uthenge ugesi ka500, i-City Power izogwinya u200 wayo bese usala nogesi ka300 okungama-kilowatts angu-99. Lokhu kwenyuswa kwentengo yogesi kuza njengoba i-City Power ibidonsa kanzima ukuhlinzeka ugesi kulamasonto edlule ngenxa yokufadalala kwengqalasizinda yayo. Nakuba-ke i-Eskom isakumisile ukucisha konga ugesi. Le mali eyengeziwe engama-200 kuzokhokhelwa ngayo izindleko zokulungisa ingqalasizinda yogesi. If somebody walks into the and buys electricity for 200 Rand, then half the amount, putting that aside, half the amount will be used to cover the fixed costs, and then the rest will then be for the consumption. I-City Power isanda kuthola incwadi yasenkantolo eyalela ukuba ikhokhele i-Eskom isikweletu semali esingu-1.073 billion wamarandi. I-Eskom ithi-ke i-City Power selokhu ingakhokhi kahle kusukela ngoMfumfu nyakenye.